uma ngabe thina sibona imisebenzi yakhe from izinto ezibhalwe phansi wena unolwazi ngaleyo umsebenzi yakhe as having been part of his life. Ngiyabingelela mama na wonke umndeni wakaLuthuli. Ngibingelele kuzakwethu udokotela uMazibuko Gugu. Ngiyazi ke mabe kukhona yena suke singasekho isidingo sokuthi wenze i-address ngoba usekhulumile wandlala kakhulu. Yize ke mina bengizokhuluma kakhulu ngicela kubaba Vilakazi uma usomanje ngoba qala waletha udokotela eyami udokotela isabanjwe ayibanjwe khona uqala ukukhuluma udokotela sokuzothileke nangapha udokotela nangapha umuntu usenkingeni awethu noMavuso bethi behodokotela nje bayimbokodo yabona bathi-ke le ndawo dokotela kumina ivoka ama-good emotions because 2007 sikhomishiniwe uMazalakosi Njobesho uDr. Sibusodabel senza i-Chief Albert Luthuli eyayibizwa nge-One Among Many, a tribute musical. Uyazi-ke sasimhlupha kanjani eParliament. La isebenzisa njengesikhungo sokuqeqesha nabafowethu esibabona bela. Umsebenzi wakhe muhle kakhulu. Ngithe nalensizwa sahlangana kwakusendwe nje bangaphosisi eminyakeni yaphambili. Inkosi yalapha kwaNcwabo ekade yenza umcimbi nje omkhulu. Ngiphethe uhlelo. Iyafika lensizwa nabo abafowethu labo benza umsebenzi omuhle. Ngasithi hey khawulami ngolunye usuku ngiyafuna sisebenze siphambili. Lokho akwenzayo ukwenza ngoba ethanda isizwe. Ngiyakhumbula uJomani uvakashela icultural village yakhe kuyinto ebaluleke kakhulu. Bayashoda ngoxhaso. Awubeke nje nangu khona uPTG akezwe ukhala kwakhe. Ngibingelele ngibonge umphathi wohlelo ngibingelele izikhulu ezikhona lapha emcimbini okuhlonipha iqhawe ubaba uVilakazi. Ngibingelele kubo bonke abancane abadala abakhona phakathi kulomcimbi. Ngithi
ngithi angibonga kakhulu ukuthola ithuba ubaba Mavuso ukuba ngizokhuluma phambi kwesikhulu. Angena umuntu wegaga kodwa ke ngiyabonga kakhulu. Yebo, umsizeni mngadi lo okhulumayo odabuka eMkhambathini ngaphansi kwenkosi uMdluli kwaNyavu. Abantwana laba indlondlo Zulu dancers engisuka kude nabo sidlala imincintiswano oShaka Marine njalo sihamba namazwe engawabala sesike sawahamba sihamba simela eSouth Africa simela usiko lethu lakwaZulu njengobantu abamnyama sihambile saya eItaly komnye umcimbi angikubalula ukuthi uGolden Economy wasilekelela kulokho ngaphambi bafika umama uStella nabakalotho. Sibonge kakhulu ukuthi bake basinika ukuthi sihambe sisabalalise ukuthi uZulu akanconyane sibakhulu. Ngafishane nje sinendlondlo cultural village esinayo eMkhambathini esisungulwe sabekwa undaba ezitha uMdluli ngo2018. Sinezivakashi ke ezifike ke izobona esikwenzayo lapha ngakafishane. Ngithokoza kakhulu ukuveza lokhu phakathi kwezikhulu. Ngibonge futhi kakhulu nakuba kumhlobo kwafika izolo ezozivakashela ukubona ukuthi senzani lapha endlondlo cultural village. Ngiyathemba ukuthi kuningi okusazokwenzeka ukuthuthukisa usiko lomuntu omnyama azimvelaphi yakhe njengoba kubhaliwe nala kwipage lami ukuthi my culture my roots, ukuthi ngaphandle kokhokho nokhokhokazi bethu asilutho. Ngithi ngibonge kakhulu. Sabangkhulu kulikhawe ngicela ukuthi ngisukumise ngane zesikolo ngiyangithanda nezo ngifunda esikoleni esinzima esokhokho mphathi wehlelo ngiyabonga ukuthi ungilethela eNatali kulo mcimbi omkhulu kangaka. Ngibonge umamkhulu udokotela. Ngibonge udokotela futhi mangaphosisi uMazibuko. Ngibonge uMbulazi uKhumalo. Ngiphinde ngibonge uthishera wengane. Ababa Vilakazi bayabonga ngale ukuthi nisiphakamise kulo mcimbi ongaka. Umphephethe naye lala lekhona awuzolala ngokuthula naye ujabulile la khona. Siyabonga. Engicabanga ukuthi ingenye eyindondo eyisezingeni eliphezulu ngoba mphephethe yadesign egoli. Enye insizwa ehlonishwayo eSouth Africa ekudesigneni ama-awards nasekudesigneni ama-trophy la South African. I-award yokugcina nje i-trophy yokugcina eyanikwa oke waba umengameli la eNingizimu Afrika uFW de Klerk usanda kudlula emhlabeni. Mangizoyikhumbula yayikade isilver kanje yenziwa yiyo lensizwa uDarren, insizwa segoli, insizwa emhlophe. Kuyaye kube yiyona engiyisebenzisa kakhulu ekutheni i-design nomsebenzi. Into oyothi noma uyibeke ekhaya ilapha e-lounge ibe sezingeni elikahle njengoba siyibona nje ibhalwe the best African intellectual of all time, Dr. BW. Mavuso Foundation siphinde futhi sakubona kufanele angikusho ukugcwala umlomo ukuthi umnyango wezobuciko namasiko la esifundazweni kwaZulu-Natal uthe akwenene ukuthi sihambise lesiqukaquka emndenini ngoba sibona sisihle kodwa asenele. Umnyango wezobuciko esifundazweni wathi ngaphezulu kwalokho uzofaka imali engaba 30,000 ukuhlonipha
ngiyabingelela hayi ekuqaleni. Sekufanele mhlawumbe ngithi ngiyanibingelela, nginifisela ngendlela enhle yokuphindela emakhaya. Ngizokhuluma ngithi mhlawumbe ngikhulumele nje yonke into eqondene nokuthi ngikuphi lapha nomphathi lona uthi ngisemzini kababa uLuthuli. Uyena okhona nje lisemoyeni nje basenza konke lokho sikwenzayo la ubhekile usibhekile umsebenzi omkhulu omhle umsebenzi owenzekile ngalolu suku lanamhlanje 19 February 2022 muhle ngiswele amazwi engawuchaza ngawo ukuthi siphuma ehluphekeni nokungazi ukuthi sikuphi siphathekile kabuhlungu kwe-COVID-19 and then sathola umsebenzi onjengalona eniwulethile. Anginawo amazwi ukuthi nganibonga kwanele. Yeah, really, because this shows ukuthi there's still life. Sengizokhuluma nanje ngodokotela ukuthi there's still life out there, Siyabonga kakhulu ngibongela Luthuli Museum.